Into engifundile mina bafethu empilweni ukuthi noma lunganjani umuntu uyakwazi ukushintsha akwenza ukuthi ube isilwane. Futhi uma usuyisilwane kuqala yena futhi ethi niyamboza abantu banibheda kanjani. Ngenxa yokuthi abantu basuke bengazi ukuthi into eniqalephi. Bese nabe ethethe kulo hlangothi lo ukuthi uyaziqinisile usibonana have bed avele ngqondo ibhedayo. Ehambe sachaza ukuthi kahle kahle kusuke kuphi kahle kahle. Ngangithi empilweni yami ngeke ngize ngithi unhlamba. Ngangitshela lokho kodwa manje ngiyabuka ukuthi ngangikhohlisa. Ngoba umuntu mayefuna ukuthi uthuke inhlamba uyakwazi ukwenza ukuthi uyithuke. Kodwa ke noma ngiyithuka bafethu inhlamba ngimthuka umuntu osuke ngithukile kodwa iphutha ngase ngilenze engiyeke ngithi ngiyaligwema njalo. Ileli phutha lokuthi umuntu ngimthuke ngomzali wakhe. Ngiyakholelwa ukuthi mawusuka uthuka umuntu womzali wakhe usuqalekise wena kwasona usuke ikhanda isiqalekiso. Ngoba ukwazi ukuthuka umuntu omdala ongakuzala uzomthuka nakhona futhi ningaxabananga engakwenzanga lutho wena lo muntu oxabene naye uzomthuka ngomzali wakhe. Ngiyakholelwa ukuthi le nto leyo iyibhadi isiqalekiso. Usukhanda isiqalekiso esingenasidingo ongeke futhi uzokwazi ukususa. Ngoba mawusuxabene nomuntu ungamthuka noma ziphi indlela ufuna umthuka ngazo. Kodwa ukwazi ukuthi uzomthuka ngomzali wakhe ngoba umzali wakhe akangene kule nto le enisuke nixabene ngayo. Akazi ngisho ukuyazi nokuthi into eniqalephi kodwa wena uzothuka yena uzomthuka ngayo. Ibukeni lento bafethu okukhanda iziqalekiso engenasidingo iziqalekiso obengamele ukuyazenza. Yebo siyasonke bafethu siyathukuthela siyathukana indlela sithukana ngayo kodwa ukwazi ukuthuka umuntu ongenacala umuntu futhi omdala omzali kuwena uzomthuka ngokuthi uzamthukisa lo muntu oxabene naye uzomthuka ngomzali wakhe. Awukwazi ukuthi wenze leyo nto leyo.